nginandaba ngifuna ukuthi lokho ukwazi kodwa kusalayo I'm a woman, I'm a South African woman and I'm so proud of myself and ngiyazethemba futhi ngisazoqhubeka ngwenza umculo wabuselaphi futhi ubuselaphi ke uyarocka futhi ubuselaphi uyaxosha futhi ubuselaphi uyazethemba futhi ubuselaphi uyilento ayiyona because of abantu base South Africa ngifuna ukuthi bangazi ukuthi angifuni ukuyifihla ngoba abantu bafaka ngaka ngoba bayayishutheka bayifihla bangafuni ukwazi ukuthi bangobani mina this is me and only me and this is Buselaphi, this is Dr. Buselaphi and angishintshe I'm an NFP man. Ubathembisa nabantu abavotayo Ngithi abantu abavotayo upresident wethu sekhulumile ukuthi imanifesto yethu igxila kakhulu kubantu abasha iphinde igxila kakhulu ekuthenini silungisa kanjani izwe ukuze abantu bakwazi ukuphila impilo abayidingayo ngizothi ke namhlanje abantu ngiyabethembisa ukuthi na uma ngisela ku-NFP ngisazolwa ngilwela abantu besifazane ukuze abantu besifazane banqobe. Mama siyabonga kakhulu mama. Thank you. Yes.